Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel for me here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu izingane zakaMseleku. Kule video thole khona ngithi uSibindi. uSibindi ingane le yamayeni nobaba uMseleku. Lo ophethe le show ethi izingane zesithembu because uyena olethe idrama lapha kwizingane zesithembu. Umpumelelo Mseleku ukuthi-ke mina igama engijwayelile kulamagama akhe uSibindi, ngisebenzisa ukuthi uSibindi. Manje ngiyabona mhlawumbe abanye bayadideka bathi ngikhuluma ngenye ingane or ngikhuluma nge-secret child. uSibindi Umpumelelo Mseleku. Ngilungisa leyo ndawo ngoba ngiyayibona le comment lokuthi kanti ubani uSibindi, umayeni unengane eziwu-3, leyo mfana-ke endala uyena uSibindi, kodwa babuye bembiza ngoMpumelelo, ngesinye isikhathi bambiza ngoSibindi, elinye salizwa nguMangwabi uSihlahla. Mina-ke ngijwayele kaSibindi, ayikho-ke enye ingane engiyiqambayo ngoba le ye-secret child sisazokhuluma ngayo kwenye ividiyo, hhayi la. Thank you so much for love and support. Bengifuna ukulungisa nje leyo ndawana. Bye.